Noma ngabe yosiwe noma yaphekwa ngayiphi indlela, kodwa inyama yenkukhu ingxenye enkulu ezidlweni zabahlali bakuleli. Uhulumeni waseMelika usebhalele uMengameli uJacob Zuma incwadi emcela ukuthi alaxaze intela ekhokhwa yizinkampani zakuleli ezithenga inyama yenkukhu eMelika. Lolu daba luhamba phambili ezingxoxweni zohwebo phakathi kwalamazwe omabili. Umthetho we-African Growth and Opportunity Act ophinde waziwe ngele AGOA kulindeleke ukuthi uvuselelwe kabusha ngonyaka ozayo. Encwadini lena izikhulu zikahulumeni waseMelika ezimbili ziyagcizelela ukuthi yize uhulumeni wabo efuna ukwandisa izibonelelo zohwebo kuhulumeni wakuleli, banxusa uhulumeni wakuleli ukuthi avule ukuthengwa kwenyama yenkukhu yaseMelika. Uma kungenjalo, bathi neNingizimu Afrika ingazithola ilahlekelwa izibonelelo zayo ezithola ngaphansi kwalesivumelwano se-AGOA. We believe that this dumping allegation should be ended. We don't dump chicken on the South African market or in any market. We believe that South Africa could enjoy trade privileges under AGOA renewal, but we also want to improve our bilateral relations by improving the protections on foreign investment. That's why we've said for a long time that we think this duty should be ended. Inhlangano yabahweba ngenyama ikholwa ukuthi ngoba asikho isidingo salentela ingalaxazwa kanti ukuqedwa kwayo kuzoba nomthelela omuhle kubathengi benyama bakuleli. We would be able to once again import bone-in chicken cuts from the United States. They're a high-quality product, so the consumer would have greater choice, and it also would keep prices down. Kwimpendulo ebhalwe phansi umnyango wezohwebo wakuleli uthi uyazi ngokuphakanyiswa eMelika. Uthi uphenyo lwabo ngalokhu luyayibukisisa lentela, kodwa ngokuhambisana nezivumelwano zenhlangano yezohwebo emhlabeni iWorld Trade Organization phecelezi. Abakwa-DTI bakholwa ukuthi izingxoxo zabo nohulumeni waseMelika zizogcina ziyimpumelelo.